Siyaqhubeka bazalwane, siyafunda incwadi yesambulo. Bengicela siqale kwincwadi kaMshumayeli chapter 1 verse 9. Namhlanje ngifuna nje kuchaza lokhu while sisaya kuMshumayeli chapter 1 verse 9. Ngifuna ukuchaza lokhu. Namhlanje sizofunda ngenye into eyenzeka emandulo, but not very very far in history, kodwa into eyi-history sizofunda yona manje ngoba i-history ezobe yenzeke futhi. Na ngizonibonisa ukuthi sibona kanjani ukuthi le history izozirepeater, but le history le siyifunda ngoba siyakhumbula sasifunda ngamacilongo ayisikhombisa. Sagcina lapho ukufunda sathola ukuthi amacilongo ayisikhombisa aveza izinto ezenzekalayo ezagcina ziletha umbuso waseRoma ukuthi ngathi ubhubhe noma ushabalale, ubhujiswe noma ushabalalise, ngoba kwakuwumbuso wawuhlupha ushushisa abantwana baNkulunkulu. Nawo lamacilongo ayisikhombisa-ke akhomba lokho. Sakubuka-ke lokho bazalwane. Nawo kunamacilongo njengoba ngisho ukuthi ayisikhombisa, but esizolibuka icilongo manje ngifuna sibuka icilongo lesithupha. La amanye amacilongo ayi-history, masithola isikhathi soke siwabuke, but for the sake of time ngifuna singene kuleli cilongo leli cilongo lesithupha kule history lapha ebalulekile. That's why ngithi asike siyibukisise ngoba yona icacile futhi ibalulekile, and ibaluleke ngokuthi isazokwenzeka futhi lento eyenzeka in the past. Asiyeni kuMshumayeli 1 verse 9. Uthi okwake kwaba khona yikho okuya kuba khona, nokwake kwenziwa yikho okuya kwenziwa, akukho okusha phansi kwelanga. Amen. Lithi iBhayibhile okwake kwaba khona yikho okuya kuba khona. Siyezwa bazalwane, and ukuthi okwake kwenziwa yikho okuya kwenziwa futhi akukho okusha phansi kwelanga. Siyabona leli qiniso leli, indlela elijule ngayo leli qiniso lijule indlela eyisimanga, ukuthi ngempela mawufuna ukuqonda ukuthi yini eyokuba khona kumele ufunde lokho okwake kwaba khona. Usho njalo uNkulunkulu uthi yikho lokho okwake kwaba khona okusazokuba khona. Ngamanye amazwi lokho okudlule kusazobuye kwenzeke futhi. I-history bazalwane iyayiphinda. Ngihleze ngikusho lokhu, mhlambe abanye bengizwe ngikusho ukuthi i-history indlela ehamba ngayo ayihambi ngeline. I-history iyayiphinda. Now ayisibuke linye ivesi elisho lonto, uMshumayeli 3:15. Uthi lokhu okukhona yikho okwakukhona, nalokhu okuya kuba khona kade kwakukhona. uNkulunkulu ufuna okudlulileyo. Amen. Siyezwa bazalwane, kuthiwa lokhu okukhona kwakukhona, nalokhu okuyokuba khona yilokhu kwakukhona. Now la kuverse 15 i-repetition kaverse 9, but uNkulunkulu kune-detail ayi-edayo kuverse 15 engekho kuverse 9. I-detail ayi-edayo uNkulunkulu kuverse 15 ilokho ukuthi uNkulunkulu ufuna okudlulileyo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ufuna sazi okudlulileyo. Siyezwa bazalwane, why uNkulunkulu efuna sazi okudlulileyo? Yingoba uNkulunkulu uyazi ukuthi lokhu okwakade kukhona kusazokuba khona. So mawufuna uku-understand his prophet, izinto uNkulunkulu azozenza ekugcineni, kumele wazi into uNkulunkulu owazenza noma wavumela ukuthi zenzeke ekuqaleni. History repeats itself. Asiyeni incwadi yesambulo-ke manje. Sambulo chapter 17 into engifuna siyibuke. Nangu bazalwane, Sambulo chapter 17 ukhuluma ngalo wesifazane. Sizofunda ngaye kabanzi, but ngifuna mase sifika kuyena sibe sisiyithintile i-history ezosiza ukuthi si-understande ngalesi prophet. Lokho chapter 17 kwisambulo okuningi kusazokwenzeka, okuningi kusekwi-future, kukhona okukwi-past, but okuningi kunjani kwi-future. But uNkulunkulu usinikeze ama-detail ukuthi le future le singayi-understanda kanjani. Ake sibuke lama-detail. Ake sifunde uverse 7 no-8. Verse 17 verse 7 7 no-8. uthi yayisithi kimi ingelosi, umangalelani na? Ngiza kukutshela imfihlakalo yowesifazane neyesilo
esimthweleyo esinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi. Isilo wasibonayo sasikhona asisekho, kepha sesizakwenyuka siphuma kwaLasha siye ekubhujisweni, nabakhileyo emhlabeni bayakumangala labo abamagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila selokhu kwasekelwa izwe. Nxa bebona isilo ukuthi sasikhona, kepha asisekho, kanti sizakuba khona. Amen. Amen. Nabazalwane, la uNkulunkulu ukhuluma ngesilo sasikhona esisazokuba khona, and uthi uNkulunkulu lesilo masesibuye kwesibili uthi siyakuvumbuka kuphi? KwaLasha. Siyezwa nabazalwane, khona le gama lithi ngesingesi ithi bottomless pit. NgesiZulu ithi KwaLasha. Now mawufuna ukuqonda ukuthi kusho ukuthini makuthiwa lesilo sizovumbuka kwaLasha, kumele uqonde futhi ngesinye isilo esavumbuka kwaLasha, and then understand ukuthi yini kahle kahle le kusho ukuthini lokho le phrase noba le term ethi kwaLasha, bottomless pit. Ake sibuke esinye isilo esavumbuka kwaLasha. Isambulo chapter 11. Kwisambulo chapter 11 ngifika sibuke uverse 7. So ifunda yonke but okwamanje ngifuna sibuke uverse 7 because ngifuna sibone why kubalekile siyifunde. 11 verse 7. Ufundeka kanje, kuya ukuthi sebebuqedile ubufakazi babo. Isilo esiphuma kwaLasha siyawukulwa nabo, sibanqobe, sibabulale. Oh, Nkosi. Amen. Amen. La kukhulunywa ngento eseyenzekile eyihistory. Now le history sizoyifunda kabanzi manje. Why siyifunda le history? It's because le history ikhuluma ngesilo esivumbuka kwaLasha. Ekunento esiyenzayo kufakazi bakaNkulunkulu ababili. Siyababulala konke lokho uNkulunkulu akulobile la kuverse 7. Now mase si-understand ukuthi yini lo Lasha lo osavumbuka kuso lesilo sokuqala, sizokwazi uku-understand ukuthi yini uLasha lesilo sesibili esizovumbuka kuwo. Siyibona lento bazalwane, ukuze sizazi izikhathi. uNkulunkulu akafisi bazalwane ukuthi sibe sebumnyameni. Mhlawumbe ayisibuke nje nani ivesi, asiyeni kwabaseThesalonika. 1 Thessalonians chapter 5 kunento engifisa siyibuke. Kuthi kepha ngezikhathi nangemizuzu bazalwane anisweli ukulotshelwa, ngokuba nina uqobo niyazi kahle ukuthi usuku lweNkosi luza njengesela ebusuku. Nxa bethi kungukuthula nokuhlala kahle, khona ukubhujiswa kuyakubazuma njengemihelo ifikela okhulelweyo abasoze baphunyuka. Kepha nina bazalwane anikho ebumnyameni ukuze lolu suku lunifice njengesela. Ngokuba nina nonke ningabantwana bokukhanya, ningabantwana bemini, asisibo abobusuku noma abobumnyama. Amen. Amen. Ayisimini ngicela ukubuza enye into bazalwane. Oh bazalwane. Kutho lana masifunda la ku 1 Thessalonians chapter 5 kuthiwa usuku lweNkosi luza njengani? Singa-unmute zalana siphendule nje ngokushesha. Kuthiwa lifika kanjani? uNkulunkulu liqhathanisa nani ukuthi liza njengani? Njengesela. Njengesela. All right. Now lokho kusho ukuthini bazalwane? Yakuzuma. Luyakusizuma. All right. Now kulama verse esafundile angazi noma bazalwane sitholile kodwa ngizonibuza I hope sitholile. Ubani oluyokumzuma lolusuku? Lama verse alungise enye into eyi-misconception kubazalwane kumhlaba wonke. Abantwana bakaNkulunkulu kuthiwa you are the children of the light. Okay bazalwane. Okay. Uverse 2. Kodwa niyazi ukuthi usuku lweNkosi luza njengesela ebusuku. Bese lithi ku verse 3 ngesikhathi bethi ukuthula nokuphepha kuthiwa lapho kufika ithi then sudden destruction comes upon them.
So kunabantu abathi hayi seku-right manje yonke into iphephile yonke into normal ku-right kuthiwa bazothi bekhuluma lokho bethi yonke into i-right sekumnandi sekune-prosperity kuthiwa then sudden destruction comes upon them as a woman siyabona leyo nto as travel upon a woman with child and they shall not escape kuthiwa futhi angeke baphephe ikhuluma lana ngala bantu ababethe peace and safety. And then asibukeni uverse 4 ithi kodwa nina bazalwane anikho sebumnyameni ukuze lolu suku lunifice njengesela. Sayizwa nani bazalwane? Ngamanye amazwi uthi umpostoli uPawuli abantwana baNkulunkulu abekho sebumnyameni. Ngamanye amazwi njengoba sebumnyameni lolu suku angeke libafice njengani? Njengesela. Uze athi nina ningabantwana bokukhanya. Now ukukhanya yini? Yizwi likaNkulunkulu. Yizwi lesiprofeto. I hope lento siyayizwa bazalwane. You know why ngithi ngi-emphasize lento? It's because abantu abayihluphanga ngokufunda izwi lesiprofeto, iiprofethi ezila ezwini kaNkulunkulu. Ngoba wonke umuntu unento ethi hayi cha vele akekho umuntu ngizothini? Akekho umuntu ozoba nolwazi mhla sekusondele ukubuya kaJesu. Yebo akekho umuntu onolwazi ngosuku nehora kuyazwakala bazalwane. But iBhayibheli lesicacisele la ukuthi cha ngempela singaba nalo ulwazi uma selusondele usuku. Ingakho kuthiwa nina anikho sebumnyameni ukuze lelo suku lunedlule njengesela. Siyayizwa lento bazalwane? Angazi uma siyayizwa ngicela ukubuza siyayizwa yini lento bazalwane ukuthi ma ukuthi thina sisekukhanyeni alusedluli alifiki njengesela usuku. Lufika vele nathi sesibona izimpawu ukuthi cha usuku seliseduze. Sibona ngezinto uNkulunkulu azikhulumile ezwini lakhe lesiprofeto. Yes kuyiqiniso the day and hour asilazi but ngoba singabantwana bokukhanya uthi umpostoli uPawuli angeke nina lunifikele njengabantu abangazilutho. Siyakuzwa lokho bazalwane. Ngicela sithi amen masekuze masingeza sibuze. Amen. Amen. Okay. Amen. Mhlambe elinye ivesi singalibhala. Elinye ivesi singalibhala bazalwane. Eduze nje kwaleli. nguMateyu 24 now asibuya kulona uverse 33. kuMateyu 24 kuverse 33 uJesu uyakhuluma uthi mele sibuke ini? Uthi mele sifunde isibonelo kwisihlahla somkhiwane. Uthi lapho maseqala kubonakala amaqabunga waso. Yabo futhi negatsha lakhona lihluma. Uthi lapho seniyazi ukuthi ihlobo lisondele. Athi nakanjalo ke nani uma nibona zonke lezi zinto zisenzeka mele nazi ukuthi usuku luseduze yebo futhi emnyango. Siyakhumbula uJesu eselomazi like how uyazi ukuthi isamba ayikufici njengesela. Ubuka ini isikhathi somkhiwane usho kanjalo kubafundi bakhe. Masopona kuvela amaqabunga negatsha lihluma uyabona hayi cha yabona ke manje kusondele ihlobo. Uthi nakuthina nakanjalo mase nibona sithi kunento esizibona. Mase sibona zisenzeka lezi zinto kumele sazi ke ukuthi usuku seluseduze yebo ngisho emnyango. Kuyazwakala bazalwane. Ngiyakuphinda lokhu abantu badiscouragewe ukufunda iprofethi ngoba bathi hayi vele akekho umuntu oyobona usuku mase lisondele. Kodwa uJesu akakhulumi lokho. Uthi nina bazalwane 1 Thessalonians 5 verse 4 uthi anikho sebumnyameni ukuze lelo suku lundlule njengesela. Ningabantwana bokukhanya. Sayizwa leyo nto? Mhlambe asibuke ivesi lokugcina phambi ukuthi siqhubeke sibuyele kuSambulo 11. Yini ukukhanya? Yebo yizwi kaNkulunkulu kodwa khona enye into uNkulunkulu athi ukukhanya. Asiyeni kuPetro wesibili chapter 1 verse 19. 2 Peter chapter 1 verse 19. Yebo chapter 1 verse 19. Kuthe thina singabantwana bokukhanya into esisizayo ukuthi lolu ithi yingoba singabantwana sekukhanya nasike sebumnyameni. Now yini ke lokukhanya? Verse 19 kaPetro. Uthi sesinalo izwi lesiprofeto eliqinisekile kakhulu enenza kahle ukuliqaphela kungathi liyisibane esikhanyayo endaweni emnyama kuze kuse.
ikhwezi liphumele ey'nhliziyweni zenu. Amen. Amen. Bazalwane, kuleli verse kuthiwa yini ukukhanya? Leli siphendule bazalwane. Izwi lesiprofethi eliqinisekileyo. Yizwi lesiprofethi eliqinisekileyo. Yizwi lesiprofethi. So yingakho manje siyihlupha sizama ukuqonda ini iprofethi. Kuyazwakala bazalwane. Naw ngaye nganitshela ukuthi uDaniel efuna iprofethi. Kuba ehlakaniphe enjalo kwakuba khona ezinye izinto angayifundi afast akhuleke. So nathi ukuze siqondisise kumele sibe abantu abahlalayo emkhulekweni ngoba ukuhlakanipha asinako kodwa uNkulunkulu kuJames 1:5 uthi umuntu ofisa ukuhlakanipha acele kuNkulunkulu. Acele kuNkulunkulu. Ake ngibuye ngithandaze siqale ke manje la ku chapter 11. Is prophet nje sisheshayo ukuthi sibalekile. Tata nothando olumangalisa kakhulu. Siyacela Nkosi yezulu njengoba sivule ilizwi lakho umoya wakho ingcwele usifundise kube nguwe nje Nkosi othethayo. Siyabona Nkosi izinto ezenzakalayo emhlabeni wonke, izizwe zonke zithuthumela ngokwesaba. Futhi Nkosi imbuso iyavukelana konke ukuyasibonisa Nkosi uba usuku lwakho lokubuya selusondele. Ngiyacela Nkosi sifunda sibona nyana ukusondela kosuku kwathi nje Nkosi singa excitement ephele kodwa ngosengathi mawusincede nisilungiselele olusuku olukhulu kunazo zonke izinsuku. Please loving Father sincede kakhulu ngegama likaYesu Kristu sinaZarete siyacela amen. All right. Sambulo chapter 11 sifunda ihistory. Le history yenzeka ngesikhathi secilongo lesikhombisa. Na basakubheka kodwa icilongo lesikhombisa liqala kuSambulo 9 verse 13 ngoba sisemacilongweni. Ngithi asifunde le history ngoba nginqene ukuthi sifunde history eningi sithathe mhlambe sifunda until kushaya uJune kodwa konke nje kuyihistory. Ngifuna sifunde ihistory ezositshela ngento ezokwenzeka in the future. Njengoba iBhayibheli lithe kuMshumayeli 3 verse 15 uthi uNkulunkulu lento esazokwenzeka ilokho okwenzeka la emuva. uNkulunkulu ufisa ukuthi sazi okudlulile. Siyayizwa lento bazalwane. uNkulunkulu ufisa sazi lokho. uNkulunkulu ufisa sikwazi lokho. Sikukhumbule lokho. SikuSambulo 11 siqala ku verse 3. So sifunde verse 3 all the way to verse 5. Okay, ufundeka kanjena-ke ukuthi ngiyakubanika ofakazi bami ababili ukuba baprofethe iy'nsuku eziyi-260 bembethe indwangu yamasazi. Labo bayiminqumo emibili nezinti zezibani ezimbili ezimi phambi kweNkosi yomhlaba. Uma kukhona ofuna ukona laba, kuphuma umlilo emlonyeni wabo, udle izitha zabo, uyiqede. Yebo, uma kukhona ofuna ukona laba, kumelwe ukuba abulawe kanjalo. Verse 6. Sibambeni lapho. Okay. Sibambeni lapho. Na bazalwane, verse 3 simane sibamba nje kancane kancane. Verse 3 uthi uNkulunkulu uzokunikeza amandla kofakazi bakhe ababili. Ukuthi bathini ukuthi baprofete izinsuku ezingaki 1203 score days. Siyabona leyo nto. So ukuthi bazoprofete izinsuku ezi-1260 ngesingesi nje silula. Begqoke izingubo zokuzila, clothed in sackcloth. Now kuthiwa labo fakazi ababili bayini kambe yini olive imnqumo bayizihlahla zemnqumo emibili futhi bayizibani ezime phambi kwaNkulunkulu womhlaba wonke. So these witnesses kuthiwa nama-witness number 1 then siyatshela futhi ukuthi ayizihlahla zemnqumo then siyatshela futhi ukuthi ayizibani. Now liyaqhubeka iBhayibheli kuthiwa uma ngaba khona umuntu olimaza labo fakazi khona umlilo ophumayo emlomeni wabo
ubese ushisa izitha zabo. Futhi bangaba khona umuntu ozolimaza labo bufakazi laba, kuthiwa uzofa ngale ndlela le ngomlilo. He. Mm. Asimeni lapho bazalwane. Labo bufakazi laba obani? Labo bufakazi obani? Ngeke ngilalela abantu omunyathi hayi u-Elijah, kusazophinde kuvuka u-Elijah azoshumayela la emhlabeni. Abanye bathi u-Elijah noJohn bazobe bekhona bobabili. Baze manicabanga nina bazalwane, ukuthi nje abanye phela kuyenzeka ukuthi ngoba kudala ngaya ngasenza isifundo sele chapter kwezinye indawo, mhlawumbe abanye bayakhumbula ngichaza. Kodwa athi ngibuze, labo bufakazi obani bazalwane? Okay, The nayi iclue old, yokuqala bazalwane. ngicela ukusho ukuthi i-Old and the New Testament, kodwa ngikhohliwe ukuthi ngithatha lokho, Okay, yilokho okay. engikukhumbulayo. Yebo. Siyamuzwa Sister Mpho naye usho ngoba naye uke ezwe ngempela ukuthi it's the yizwi likaNkulunkulu. ITestament elidala neTestament elisha. Now sifika kanjani kulokho? Iclue nayi bazalwane uqala uNkulunkulu yazi kuyo yonke into sinikeza iclue. Sikhumbula ukuthi incwadi yesambule ibhalwe in signs and symbols. Ngihlele ngilisho leli gama ukuthi libhalwe in semahino, igama lesiGreek. Malithi uJesu he sent and signified it. Leli gama loku-signified semahino usho ukuthi wasinikeza ama-symbols. Now nayi iclue uNkulunkulu asinikeza yona. Uthi uNkulunkulu number 1 kuverse 4. Uthi uNkulunkulu labo bufakazi laba, they are the two candlesticks, bayizibani. Kuyazwakala bazalwane? Now yini eyisibani eBhayibhelini? Yini esike sitshene yona ukuthi iyisibani? Sikhumbule ukuthi indlela esitolika ngayo labo bufakazi sithatha amavesi la eBhayibhelini asichazelela ukuthi yini kambe isibani, yini ufakazi. Siyayizwa leyo nto? Na eBhayibhelini yini eyisibani bazalwane? Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu bazalwane. Uze uyasho nje uDavid angisho maHubo 119:105 ukuthi izwi lakho Nkosi lini liyisibani endleleni yami nokukhanyisa futhi ekuhambeni kwami. So izwi likaNkulunkulu liyisibani. Now makukhulunywa ngofakazi ukuthi bayisibani, kumele ucabanga ukuthi ingaba kusho ukuthi abantu bangempela, ngoba kukhona la uJesu ekhuluma ngabantu athi nina nokukhanya kwezwe. So ingaba ukhuluma ngezwi noba ukhuluma ngabantu? Athi ke ngifunde, ingaba khona umlilo ongaphuma emlomeni wabantu? Siyayizwa leyo nto? Ngoba manje kuthiwa lana umuntu olimaza labafakazi kuphuma umlilo emlomeni wabo, bashe abantu abalimaza labofakazi. Now ngicela ukubuza bazalwane, ngesikhathi sokugcina obani abazoshaya ngomlilo? Mhlambe asiyeni incwadi kaMateyu very quickly. Le nto siyifunda ngamavesi. Mateyu 25. Obani abazoshaya ngomlilo? Okay, Mateyu mhlambe 25. before sibuka indaba yomlilo siqede le ndaba yobufakazi. Bengithe Mateyu 25. Asibuka uJesu ukuthi uthini. No Mateyu 25 sokufunda manje. Asene kuJohn 5:39. John 5:39. So iclue yokuqala siyithola ukuthi bayizibani. And isizathu sokuthi uNkulunkulu akhuluma ukuthi bayisihlahla futhi zani izihlahla ayingikhohlwa igama le-olive. Imnqumo, isihlahla zemnqumo. It's because izibani ethe kuTestament elidala in the Old Testament, if uyakhumbula incwadi yaZechariah, izibani zazikhanyiswa nge-oil. Siyibona leyo nto i-olive oil. Ixutshiwe nokunye futhi, kodwa nje sengisa i-olive oil. Mawukhumbula kunesiprofeti sikaZechariah, ngicabanga ukuthi uZechariah, kunezibani ezixhunyiwe kwizihlahla kumagatsha wezihlahla zemnqumo. So that's why uNkulunkulu athi labo bufakazi bayizihlahla zemnqumo futhi bayizibani. Ukhuluma nje ngokukhanya. Now lokho kufakazi uthi bangofakazi bakaJesu, angisho ngoba uJesu ukhuluma phela uthi ofakazi bami bazoprofeta. Yini emfakazelayo uJesu? According to iBhayibheli yini ufakazi kaJesu? John 5:39. uJesu kunento asitshelayo ukuthi le nto ifakaza ngaye. Amen. Ufundeka kanjena uthi nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo, iyona efakaza ngami. Amen. Siyayizwa le nto bazalwane, uthi uJesu ubani ufakazi bakhe? Uthi imibhalo.
Mm. Mm. imibhalo. And lana uJesu ngesikhathi ekhuluma lokhu imibhalo yeTestament Elisha yayingakabikho. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Ngisho umpostoli uPaul ongakaguquki, umuntu oqala ukubhala incwadi yakuTestament Elisha ngumpostoli Paul, incwadi yokuqala yokubhalwa. Mase ufunda nje ngeBhayibheli ke lilodwa. Incwadi yokuqala ukubhalwa, it's the book of First Thessalonians, ebhala incwadi ebhala ibandla laseThessalonika umpostoli Paul. Eqeda kulishiya lapho uma ufunda incwadi yezenzo chapter 17. Yena umuntu oqala ukubhala, and then balandela ke nalabo esibaziyo oMark noMateyu kanjalo kanjalo kanjalo. But umuntu oqala ukubhala ngumpostoli Paul. So engabikho incwadi yeNew Testament la, ngisho nje lokho. Now uJesu mayengekho incwadi yani yeNew Testament, mayethi nihlola imibhalo kodwa iyona efakaza ngami, uthi yeyiphi imibhalo ifakaza ngaye uJesu? Testament elidala, Old Testament, uJesu lifakaza ngami. Liyasho kwincwadi kaMicah chapter 5 verse 2 ukuthi uzozalela eBethlehem. Sayibona leyo nto. Liyasho incwadi yamaHubo chapter 22 ukuthi uzolingisa esiphambanweni abantu baze kudlala amadayisi ngeengubo zakhe, they will cast lots for his garments. Iyasho incwadi kaIsaiah 53 ukuthi uzofa efela izono zethu. So le ncwadi yeTestament elidala ifakaza ngaye uJesu. Ifakaza ngaye uJesu bazalwane. Now uJesu phinda khulume futhi nangenye into ezomfakazela. Asiyeni ke manje. Cela ukubuza. Cela ningiphendule bazalwane. iTestament Elisha lijala ukubizwa ngani ngelinye igama? Eliphi elinye igama ekubizwa ngalo iTestament Elisha? Asangicabanga. Umpostoli Paul uthi yini wayishumayela kuzo zonke le incwadi. Incwadi eziningi iTestament Elisha by the way zibhalwe umpostoli Paul. Kuzo zonke le incwadi uthi yini ayishumayelayo umpostoli Paul, uthi uyisigcila sani. Bazalwane. Ivangeli, the gospel. The gospel, yeah. iGospel asikhumbuli kaningi uma ufunda incwadi yamaRoma chapter 1 verse bona. But Elisha izincwadi ezikhuluma ngegospel, yabo, the good news yokufika nokufa nokuvuka kwaJesu Kristu. Lezi ncwadi lezi negospel yokuthi silungisiswa ngomusa ngokukholwa kuJesu Kristu. Sithi masizinikela kuJesu ngisho noba impilo yomuntu ibimbi kangakanani, ezinikele kuJesu umuntu ngenxa kaJesu ubalwa ngokuthi ulungile emehlweni kaNkulunkulu. Zonke izono akazenza aziphinde zivuke, ziyalitshala. Siyabona bazalwane, uJesu umnikeza lo muntu impilo yakhe kuba yiyona impilo kaJesu evelayo makubiza igama lalo muntu. So iGospel, that is good news, ngoba ayikho into bazalwane esinda njengesono enhlizweni yomuntu, njenge-guilt, ukwazi ukuthi ngonile lento ingihlukanisile noNkulunkulu. But manje uJesu wenza into eyisimanga ukuthi wonke amacala ethu wathathela kuso. That is the gospel. So the New Testament is speaking about the gospel. Siyabona leyo nto. Now ngifuna sibone uJesu uthi igospel yenzani. Asiyele incwadi kaMateyu 24 verse 14. Uthi ngokuba kunjengomuntu owathi ekuhambeni kwelinye izwe wabiza ingcebi zakhe. Matthew 25 lo, I'm sorry. Okay, Yeah. I'm sorry. Verse 14 uthi leli vangeli lombuso liyakushunyayela ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. Amen. Siyezwa bazalwane, so kuthiwa ivangeli noma igospel njengisho la ku-English izoshunyayelwa and then ibe ubufakazi ezizweni zonke. Into ezobe ifaka bazalwane ivangeli. Siyezwa leyo nto, ukushunyayelwa kwevangeli yikho okuyi-witness ukuthi uJesu ufikile. Kwabe kuthiwa alikho ivangeli iTestament elidala kuphela, ngoba ayikho i-witness ukuthi uJesu ufikile. Wenza into eyisimanga, inkosi yezulu yavuma ukuthi iyozalwa. Yazi izolo la isabatheni izolo nje nkathi besikhonza besifunda ngempilo kaJesu. And jasifunda ngempilo kaJesu, sifunda ngokuzalwa, siqalisa sifunda ukuzalwa kwakhe. Into uJesu wayenza eyisimanga. uJesu wazalwa esitibilini samahashe. Sike siyicabange nje lento masinesikhathi.
umuntu washintshanisa, he exchanged i-throne yezulu for indawo namahashe. Yazi malikhuluma iBhayibhile ukuthi abantu babefika abazali bakaJesu lapha eBethlehem, ngoba phela kwakuzobalwa abantu, wonke umuntu kumele abalwe ngesigodi sakhe, kubuya abantu kwindawo ngey'ndawo. So abanye basahlala basenendawo zokuhlala, bakhipha imali, barente, baqasha indawo bazohlala kuzona. Siyibona leyo nto. Ngenxa yokuthi uJosefa noMaria babehluphekile, kuthi abantu la indawo, they lacked a place. There was no place for them kule ndawo zokuhlala, zasekugcwele. Ekugcineni baya komuzi omunye ubaba, bathi cela indawo, wathi lo baba, hey, nala ekhaya iphelile, kungena abantu abanemali phela, bona banamali. Wathi lo baba, kodwa phambi ukuthi nihambe, ikhona indawo lapha ya ekuhlala amahhashi wami, mhlambe ningake niyozama khona. Bahamba labantu, khona umama okhulele, bahamba baya lapha namahhashi, bafike bahlala, baphumula, bandlala into zabo, balala. Kwafika isikhathi sokuthi inkosi yezulu ifike, yafika hayi endlini, hayi esibhedlela, hayi ayifika ngisho nasemkhukhwini, yafikela endaweni yamahhashi, esibayeni samahhashi, inkosi yezulu. Noma kukhulunywa ngalento, kukhulunywa ivangeli. Lento ifakazela ukulunga nothando olumangalisayo lukaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu angavuma kanjani ukwehla kangaka ukuze thina besingafanele senyuswe kangaka inxa yakhe. Ivangeli ke lelo, babekuthiwa azikho lezi ncwadi zeTestament Elisha, ngeba ayikho into efakazela ukuthi uJesu wenza lokhu. Siyizwa lento bazalwane. So ingakho uJesu uthi lukushunyayelwa leli vangeli. Hayi akuyena wonke umuntu oyolamukela kumhlaba wonke, but lokushunyayelwa kumhlaba wonke libe ubufakazi. Yabona namhlanje bengishumayeza umunye besinanje ngama Sundays sijela ukuthi senze door to door. Namhlanje siyanga ku door to door, but khona umuntu bengihlala naye ngimshumayeza, and uzoba nobufakazi. Uzoba nobufakazi ukuthi ngempela uJesu ufikile. uJesu umthandile yena. Jesu umthandile yena. Ngeke akwazi ukuthi enze ama excuse. So bazalwane, ama witnesses, ngisho ukuthi njengoba ngikhuluma konke lokuningi, ngisho ukuthi lama witnesses iBhayibheli, i-light, and the Old and the New Testament. John 5 verse 39 uthi Jesu, Old Testament ifakaza ngami. Matthew 24 verse 14 uthi Jesu, New Testament onye igospel lizobe lifakaza ngami. Siyizwa bazalwane. So these witnesses, it is the gospel. Na bengikhulume indaba yomlilo, sekuncwadi kaMateyu 24, asiyeni ke manje incwadi kaMateyu 25, ukuthi umlilo kanti njengoba kuthi manje labo fakazi bazoshisa abantu abawahluphayo ngomlilo, kuzenzeka kanjani? Asiyeni le ndaba yomlilo. Matthew 25 ayisibuka ukuthi ubani abazosha ngomlilo. Matthew 25 verse 41. Lokhu kugcwele ezwini lonke kuncwadi kaPetro chapter 3 nancwadi yesambulo, but sifunde nje la kuleli verse kuphela. Uverse 41 uthi khona iyakuthi kwabangasokukhohlwa, dedani kimi nina abaqalekisiweyo, niye emlilweni ophakade olungiselwe uSathane nezingelosi zakhe. Amen. So siyabuka la ukuthi bazalwane, abantu abazoshiswa ngomlilo, abantu abazobe bedelelile lesimemo sokuthi bamukele inkosi uJesu Kristu bayiphilele kahle kahle. And ekudeleleni lesimemo kuyenzeka nokuthi futhi izwi balithuke, balihlambalaze, bakhulume zonke inhlobo ngeenhlobo zabantu. Lithi iBhayibhile ke manje bazoshiswa ngomlilo. Njengibona namhlanje kusaqhubeka, ayikho into ekuhlekiswa ngayo njengeBhayibhile. You know, bengikhuluma nobhuti lo bengisho ukuthi bengikhuluma naye namhlanje. Ngeke ngamtshela ukuthi uNkulunkulu unobufakazi obungaphikiseki ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngoba yonke into ekhandiwe inomuntu oyikhandile. Ona manje ngiphethe ifoni, ngazi nani ayibona. Angeke manje ngivule ngisuke ngithi ayi yazi kuze kube khona le phone ngoba khona i-explosion kahlangana izinsimbi ezihlukahlukene kwaze kwadaleka le phone. Nawe ngabona hawu hey lo baba unamanga, kanti kunabantu abanamanga kanje, yabo. Ngoba uyazi ukuthi into yakhiwe kakhulukazi into oyibona ukuthi cha this is sophisticated, yabo, into ngathi enjani, into ya
yinto njengathi iyaxakana nje akuyona into straightforward. For sure yakhiwa umuntu. Now imizimba yethu nathi iyasitshela ukuthi sinomdali onguNkulunkulu. Siyayizwa yonke bazalwane. And ngambuza ngathi njengoNkulunkulu esidalile yonke into iyafakaza, ngisho utshani esikubukayo, yonke umhlaba esibuka konke kuyafakaza ngomdali. Mawucabanga umdali angavele nje adale abantu abashiye kanjalo, angabanikeza imiyalo ukuthi kumele baphile kanjani, angabatsheni ukuthi basuka kuphi nokuthi kumele baya kuphi, kumele bafike kanjani lapho. Avele bashiye nje kanjalo okungathi inyoka. Ubone inyoka mayizala, ngekubone inyoka ehamba nengane yayo, izala ishiye kanjalo ingane uyibonela from day one, ingane uyibonela ingane yenyoka. Kodwa thina singabantu siba nezingane, siyafisa ukuyibonisa indlela, sitshenta yona nangumzali wakho na indlela kumele uphile ngayo kanjalo. Ingaba thina singabantu sinothando ukudlula lo osidalile singabantu? Wathi yena hayi cha, ngeke kwenzeke. Ngathi pho kwenzeka kanjani esiliphike iBhayibheli? Ngoba phela masiphika iBhayibheli sithi uNkulunkulu yebo ukhona, kodwa akasishiyelanga miyalo, ngoba ayikho incwadi engumyalo. Ayikho incwadi, ngeke uyithole esiZulwini. Njengoba singabaZulu nje silalele manje, singabaZulu singabantu abamnyama, ayikho incwadi yesiZulu, ayikho incwadi yesiXhosa. Masiphika iBhayibheli ngamanye masithi uNkulunkulu akanalo uthando njenganathi thina singabantu. Thina sinothando ngaphezu komdali wethu, siyanaka ingane zethu ngaphezu komdali naka thina izidalwa zakhe. Ayikho-ke bazalwane into kanjalo, ayikho. Futhi naye wayibona. And abantu kodwa bayaqhubeka bayalithuka iBhayibheli. Naw lithi iBhayibheli bazosha ngoba abantu isizathu esihamba phambili sokuthi bangalifuni iBhayibheli yingoba abantu bathanda isono. iBhayibheli alihambisani nesono. Abantu bafuna inkolo yabona nje, bafuna ukuthi indlela engaka la kungena yonke into. Kodwa iBhayibheli likhuluma ngokuguquka kwempilo yomuntu. That's the number one reason bazalwane. And uNkulunkulu uthi labantu abalilimazayo lelizwi bazosha. Now sibuyele incwadi yeSambulo chapter 11. So sibone lo fakazi ukuthi yizwi kaNkulunkulu. Now ngivezela isithombe, sesibona isithombe sila ku screen. Why ngivezela isithombe? Any proof yokuthi la lokho akugona abantu ngempela yizwi kaNkulunkulu. Nayi la kuthiwa labo fakazi bazoshumayela verse 3 insuku engakhi 1260 days. Seyizweni bazalwane. Now kulo 1260 days sake safunda okuningi bazalwane. Angifisi ukuyirepeater, ngakuvela ukuthi ngiveze isithombe. Lesiprofeto lento ekuthiwa i-time prophecy le. Ayikho i-time prophecy eBhayibhelini ephindaphinde kaningi ukudlula le. Ikhona incwadi kaDaniel chapter 7 la iqala khona ukubonakala 7:25. Bekhona kuDaniel chapter 11, bekhona kuDaniel chapter 12. Izoba khona incwadi yeSambulo. Manje sibona incwadi yeSambulo chapter 11, bekhona kuSambulo chapter 12, bekhona kuSambulo chapter 13. Siyibona leyo nto. So isiprofeto esiphindaphindiwe lesi 1260 lana ku verse 3 sithe days. Kodwa masosifunda lesiprofeto it's years. Ngoba esiprofetweni sake sakufunda lokhu bazalwane. Usuku lumele unyaka. Sikuthola kuphi lokho? Numbers chapter 14 verse 34. Sake sakufunda Ezekiel chapter 4 verse 6. Usuku lumele ini? Unyaka. So makuthiwa ibandla laNkulunkulu lizoshushiswa 1260 years. Kuthiwa futhi nofakazi baNkulunkulu bazoshumayela 1260 years. Kukhulunywa 60 days, kukhulunywa ngo-1260 years. 90 ngiqonda ukuthi days kukhulunywa ngo-years. Ngoba kwisiprofeto lo days it's equal to years. And lokhu bazalwane sinobufakazi babo ngoba yi-history le. Lo 1260 years siyawazi ukuthi waqala nini exactly ngalesikhathi iBhayibheli lalishiya lizoqala ngawo ngo-538. Sengiyanixoxela nje abangekho kwezinye izifundo sebeyolalela bazama ukubuyela emuva okanye babuze kwabanye. Lo nyaka lesiprofethi sa-1260 years saqala ngonyaka u-538. Sazi kanjani i-starting date? Ingoba uNkulunkulu usitshenile ngombuso owayekhulume ngawo ozohlupha abangcwele, ushushisa abangcwele, uphuphisa abangcwele. Lokho sakufunda ngesikhathi sencwadi kaDaniel chapter 7. And kusho lo mbuso ukuze uvele kumele kuqale kukhothame, iqale eminye imibuso emithathu, 3 horns.
shall be plucked up in his place. Isho kanjalo iBhayibheli. Siyakhumbula bazalwane, Daniel 7 verse 8. Now uphondo lwesithathu ukuze kuvele umbuso wobupapa, umbuso waseRoma. Uphondo lwesithathu olakhishwa laphuma ngonyaka u538 AD. Siyezwa leyo nto, ingakho lo nyaka leminyaka iqala lapho ka1260 ngoba iminyaka yokubusa kwalolu phondo lincane okungumbuso waseRoma, ibandla laseRoma lishushisa abangcwele zonke lezo zinsuku. And ngempela mawukuthi mhlawumbe kukhona umuntu ayizothi ayithangeka ngikholwa ke leyo, kwenzeka into emangalisayo ngoba lithi iBhayibheli bazobusa bashushise 1260 years. Ngempela ngo1798 kwenzeka into emangalisayo. Umbuso webandla lobuphapha waqedwa nguNapoleon Bonaparte ethumela igeneral yakhe ukuthi iyobopha uPope Pius. Yambopha wafela etilongweni eFrance, yathi iRome seyirepublic ayiseyona ini ngizothi itheocracy, seyirepublic manje sokuyidemocracy. Kwaqala njalo ukuthi ibe yidemocracy, and lo mbuso kancane kancane wabese walahlekelwa manje yizizwe ubuyibambile until waluza zonke, almost zonke izizwe, including lesi asiphethe manje kuthiwa yi-Vatican City. So bazalwane, into leyenzeka ngo538 ukuya ku1798. Now there is no way kwakungashumayela umuntu yonke leminyaka umuntu oyedwa. So kwakushumayela izwi kaNkulunkulu, but izwi kaNkulunkulu siyazi obviously lishunyayelwa yini ngabantu. Now kusho ukuthini manje labo fakazi bazoshumayela begqoke izingubo zane sackcloth, izingubo zokuzila. Yilesikhathi angibeke kanje, isackcloth eBhayibhelini igqoka makwenze njani. Asiyeni mhlawumbe incwadi yamaHubo 30 verse 11 siyibona nje lento. Ngoba kuthi phela ku verse 3 uzoshumayela clothed in sackcloth, egqoke ingubo zokuzila. Asiyeni kuBhayibheli amaHubo 30 verse 11. Shesheni ke manje zalana. Mahubo 30 verse 11 ufundeka kanjena-ke, uthi waphendula ukukhala kwami kwaba ngokusina, wangikhumula izingubo zami zokulila, wangimbathisa ukujabula. Amen. Amen. So siyabona la, ngithanda ngesingesi ithi lana ingubo zokulila kwisiZulu. Iveza kahle ngesingesi ithi wakhumula izingubo zami zani, he put off my sackcloth. Wabese ngembathisa ingubo zokujabula. Ngamanye amazwi isackcloth ingubo ozigqoka mawungajabule. Ngizama ukuveza lokho. Ingubo ozigqoka ungajabule, okungekho mnandi. And bazalwane, ngempela izwi kaNkulunkulu lalishumayela kungekho mnandi kulesikhathi. Why? Nasi isithombe sisibona ku-background. Abantu babelishumayela babebulawa, babephonswa kwizingonyama, kwizingwe, yonke nje zonke ley'nhlobo ezizilwane sibona bebethelwa. Kwakuyizintshushiso lezo zamaKristu, zaqhubeka iminyaka bazalwane, njengoba sibona 1260 years siqhubeka. Uyazi uma bekhuluma ama-historian, lokhu bazalwane siyakhumbula, I hope siyakhumbula, ngaze nganibonisa kona ukuthi lento akusinganekwane lento esiyikhulumayo. Ngaze nganibonisa izithombe la opope ngokuhluka kwabo, kwaqala ngoBenedict, uyena owaqala in history uPaul, waqala uJohn Paul in the history of the Roman Catholic Church. Uyena umuntu oqala, uPope oqala owaxolisa ngazo zonke lezi zinto ibandla laseRoma elalizenza kubantu babengakholwa ngendlela efana nebandla laseRoma, bebabulala. Then nganiveza isithombe saBenedict, angazi noma siyakhumbula yini, ngesikhathi sasifunda about the 7 seals. Then ngaveza nesithombe sokugcina uPope Francis waze waya eArgentina kwibandla lama-Waldenses, wangena ebandleni lakhona lama-Waldenses waxolisa. So ngifisa lento abantu baqonda ukuthi akuyona inganekwane le, yinto ezasenzeka. Abantu babelifela ivangeli. Akufani namhlanje, umuntu kunzima ngisho ukuthi umuntu asacrifice ukuze enze okuhle, ukuze ahambe nje ngoyintando kaNkulunkulu. Ngoba phela bazalwane, ukulalela kubiza isacrifice. Ingakho uNkulunkulu ethi mayikhuluma kwincwadi yamaHubo chapter 50 down to verse 4 or 5 uthi gather my saints to me.
those that have made a covenant with me by sacrifice. Kusho laba benze isivumelwano nami ngani na ngomhlatshelo. Isivumelwano noNkulunkulu sisenza ngesacrifice. When you make a covenant noNkulunkulu, there must be sacrifice. Izoba khona sacrifice ngoba izinto zalomhlaba eziningi ziyashayisana nempilo yokuphilela uJesu. But kule nsuku abantu bathi sikwi-grace, therefore makudinga ukuthi acompromise noma kudinga ukuthi one, kudinga ukuthi enze ukwenza isono, uquota nje grace, quota nje grace. Ngibuza ukuthi laba ngcwele esibabona befa manje bona babengekho under grace, bona labo babethi de kungcono ukufa kunokuthi siphoxe uNkulunkulu. Were they not under grace? Abantu baze bafe umuntu ashiya umndeni wakhe, athi kungcono ngife kunokuthi ngiphoxe uNkulunkulu. Musa lo bazalwane, Musa wona Musa wangempela ke, by the way, but angifuni ukungena kundaba yoMusa. Now kusho lokho ke the secular ukuthi kwangekho mnandi, abantu babebulawa beshumayela izwi likaNkulunkulu bazalwane. Now esiqhubeke nayo Isambulo chapter 11. Isambulo chapter 11, ngicela sifunde from verse 6. So verse 10. In fact, manje ngicela sifunde from verse 6 to verse 11. Angifuna ukuhamba ngibe ngifunda ngiyima from verse 6 to 11. Ngichaze nje konke. Ufundeka kanjena uthi uma from verse 6 banamandla laba okuvala izulu ukuba lingani ngezinsuku zokuprofetha kwabo, futhi banamandla phezu kwamanzi okwaphendula igazi nawokushaya umhlaba ngezinhlupho zonke, noma kungaba kangaki ngokuthanda kwabo. Kuyakuthi sebeqedile ubufakazi babo, isilo esiphuma kwalasha siyawukulwa nabo sibanqobe sibabulale. Nezidumbu zabo ziyakusala italadini zomuzi omkhulu othiwa ngomoya iSodom neGibhithe, lapho nenkosi yabo iyabethelwa khona. Abanye kulabantu Nabemindeni verse 8 uthi nezidumbu zabo ziyakusala etaladini zomuzi omkhulu othiwa ngokomoya iSodoma neGibhithe, lapho nenkosi yabo yabethelwa khona. Abanye kubantu nabemindeni nabezilimi nabezizwe bayakuyibona idumbu zabo insuku 3 nengxenye, bengavumi ukuba idumbu zabo zifakwe ethuneni. Nabakhile emhlabeni bayakujabula ngabo, bethabe, bathumelane izipho ngokuba laba abaprofethi ababili babe bahluphile abakhile emhlabeni. Kwathi emva kwalezi zinsuku 3 nengxenye umoya wokuphila ovela kuNkulunkulu wangena kubo, basebema ngenyawo zabo, nabababonayo behlelwa ngokwesaba okukhulu. Amen. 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 Kuzakhulunywa ngofakazi laba bakaNkulunkulu. Now siyatshela bazalwane ukuthi labo fakazi laba njengoba nje bazobe beshumayela ngesikhathi kubusa umbuso waseRoma, Roman Catholic Church. Kulo 1260 years. Now nalokhu ngekuveza abantu abaningi bamangale. This is historical. Kambe why ngikhohlwa? Njengoba khona o-Council of Nicaea, khona o-Council of Trent, khona bathi council sengikhohliwe. I-Roman Catholic Church yake yasayina ngisho yake yakhipha i-decree lokuthi izwi iBhayibhile alikwazi ukuthi liphathwe yinoma ubani, kodwa yayingavimbi ukuthi alifunde, kodwa yayithi alikwazi ukufunda noma ubani. Abantu befuna ukulifunda kumele baye enkonzweni beze umpriest ukuthi yena uthina, ukwazi ukuthi uyifundele wena noma uthi cha umpriest lana engathi ufunde ngenye indlela. In fact ingakho izwi lalitholakala ngalezo ikhathi phela only
in the original tongues, Hebrew, Greek, and then khona Latin translation. Latin translation. More ufunda umlando yakhumbula ukuthi umuntu oqala ukutranslate into the English John Wycliffe. And then translation yakhe obviously abantu abaningi abayazi translation of John Wycliffe ngoba John Wycliffe may translate iBhayibhile while translator from the Latin version. Manje Latin is not the original tongue ekubhalwe ngayo iBhayibhile New Testament. Greek, it's the Greek language. And then translation yaziwayo eka Tyndale. And then kwaba ile King James. But into engiyishoyo nje ukuthi lama translation la siyabona mabuka ngesikhathi avela ngayo like Tyndale, it's almost ngalezi sikhathi because avela ngama 1600s Tyndale labo. Now uyabuka lapho ukuthi sonke lesikhathi from 538 konke lesikhathi kufundwa nje Latin. Then go 1400s uJohn Wycliffe keep translation yakhe uqala ngqa ukuthi abantu abamhlophe bafunde ngolimi abalizwayo. Kwakhona nje the old Roman language Latin yaziwa abantu abayi-few. Siyibona leyo nto cabanga nje kanjalo for all of these years until 14 yabo kusuka la 538. In fact kusuka even before lesikhathi yabo abantu abalazi iBhayibhile alikho emakhaya ngoba vele ulimi abangalazi yabo. And then laba abalaziyo abanye abantu babegcina manje sebemane bephuma ebandleni laseRoma ngoba bayabona ukuthi leli bandla liphambene nelizwi, and then bashumayela ivangeli babulawe ingakho kuthiwa it's clothed in sackcloth yabo. So ivangeli belishunyayelwa izwi belikhuluma ngalesikhathi lesi even though belikhuluma kanzima. But manje mawufika la ku verse 7 the original ithi lapho mabeqeda ubufakazi babo when they are finishing their testimony. Ngamanye amazwi ngale insuku zokugcina zobufakazi babo shuthi kuzoba eziphi lezo insuku kuzoba somewhere la close to 1798 ngoba phela ukuthi bazofakaza 1260 years begqoke isackcloth. So kule insuku zokugcina la close towards 1798 ku verse 7 uthi kunesilo esivela kwalasha seyizona bazalwane esizolwa nabofakazi sibanqobe sibabulale. Ingaba kusho ukuthini ukubulawa kweBhayibhile? Liyaqhubeka iBhayibhile la lithi nezidumbu zabo labofakazi zahlala estradeni somuzi omkhulu great city ngomoya ekuthiwa yiSodoma neGibhithe. Lapho na uverse 8 ingakho bengithi uphinde verse 8 uverse 8 nge-English uthi lapho nenkosi yethu yabulawela khona. KwiSizulu uthi nenkosi yabo yabulawela khona. Now that's fine. Ngoba kwisiZulu nje ukuthi nenkosi yabo inkosi yabo ofakazi, so that's fine yabo inkosi eyodwa. Kodwa nge-English ithi inkosi yethu to make sure ukuthi siya understand ukuthi kukhulunywa la ngoJesu. Siyabona bazalwane. So siyazi ukuthi uJesu akabulalelwanga eSodom nase-Egypt. Leli verse lisho ukuthini? Naleli verse elikhuluma ngokubulawa kofakazi baNkulunkulu lisho ukuthini? Ake sibuke bazalwane. Number 1 into yokuqala, isilo eBhayibhelini simele ini? Cela ukubuza. Kunenza shothi sihamba sonke. Sesizovala by the way bazalwane. Ngifuna nje kwenza shothi siyabamba ama symbol and then ke nginishare nje some history. And then siphinde sibuye kuyona mase sifika ku Revelation 17. Isilo eBhayibhelini simele ini? Umbuso. Angisazi unibuza ivesi bazalwane kodwa ngizophinde nginikhumbuze Daniel 7 verse 17, Daniel 7 verse 23. Silo simele ini? Umbuso. Lokho sikuthola eBhayibhelini, so asizichaziseli thina isiprofeti. Okay, so lamakhulunywa ngesilo kusho umbuso ovela kwalasha. Into esingayazi ukuthi lo makuthiwa uvela kwalasha nombuso kusho ukuthini? So siyeqa lapho. And then kuthiwa uyalwa nani nabofakazi baNkulunkulu, uyalwa neBhayibhile. And futhi lo mbuso lo njengoba ulwa phela naleli Bhayibhile shuthi leli Bhayibhile njengoba ukuthi idumbu zalo zihlala estradeni zihlala estradeni salombuso. Now lo mbuso kuthiwa ngokamoya ubizwa ngani na? NgeSodoma neGibhithe. Ngicela ukubuza, iSodoma bazalwane lalidume ngani? Lalezolani iSodoma? Homosexuality.
ke homosexuality yebo bazalwane nanenye nokuthi yabhujiswa ngomlilo. nokuthi yabhujiswa ngomlilo. Okay, iSodom bazalwane yazelwa i-homosexuality amanyala. Ndingathi kahle yazelwa kunegama elisetyenziswayo esiNgesini ekuthiwa yi-licentiousness. Ukuphila futhi ngongamhlabi uNkulunkulu, yabo. Ne-licentiousness yizono lezo eziphathele ngathini, those are sexual sins kakhulukazi. Yingakho iSodom uyathola ukuthi kwakune-homosexuality, but not only homosexuality, kwakukhona ne-rape. Siyakhumbula ukuthi amadoda aseSodom efuna ukurape iy'ngilosi lezi azingeneli, and siyakhumbula ukuthi amadodakazi kaLothe ephuma eSodom agcine rape ubaba wabo. So yonke lento bayifunde kephi? eSodom. So iSodom kwakuyindawo eyayimbi kakhulukazi ine-licentiousness eningi, izono ezihlangene nani ne-sexuality ya ngibeke nje kanjalo. Now kuthiwa lesizwe lesi noma lo mbuso lokuthiwa uvela kwaLasha uzobe ufana neSodom kanjalo. So kuzobe kungumbuso one-licentiousness eningi. Number 2, kuthiwa lo mbuso ufana nani enye? neGibhithe. Siyayizwa bazalwane. Na iGibhithe yaziwa ngani? Yazela into eyiningi iGibhithe, zokuthi nginganibuzi athi nginibonise nje ivesi eli-characterize iGibhithe. Senincwadi Exodus chapter 5. Senza ini manje? Sizama ukuqonda ukuthi umuphi lo mbuso okuthiwa wabulala izwe kaNkulunkulu, because lana belishumayela even though belicindezeliwe during lesikhathi lesi. During lesikhathi kodwa belithini? Belikhuluma. Kodwa kuthiwa mase kuyophela izinsuku kuzovela umbuso omusha. So uvela lo mbuso lo uvela nini? Uvela Samuel ekugcineni uyabulala izwe kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi mase kuvela wona alisakhulumi lapho kulo mbuso. Sifuna ukuthola ukuthi umuphi lo mbuso. Exodus chapter 5 sesifile bazalwane. Ngifuna sibone iEgypt ukuthi yayidume ngani. Cela sifunde uverse 1 no 2. Ufundeka kanje. Kuthiwa ngasemuva oMose no-Aaron bafika bathi kuFaro, usho kanje uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli uthi, bavumela abantu bami ukuba bahambe bangenzele umkhosi ehlane. Wathi uFaro, ngubani uJehova ukuba ngilalele izwi lakhe, ngimiyeke u-Israyeli ukuba ahambe na? Angimazi uJehova, futhi kumvumela u-Israyeli ukuba ahambe. Amen. Nangu uFaro la inkosi yaseGibhithe iveza i-character yaseGibhithe. Le character le yi-character yongakholwa kuNkulunkulu. Wathi ngubani uJehova? Uthi angimazi uJehova, angizoyenza lento ayikhulumayo. Ngamanye amazwi wayengakholwa ebukhweni bukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhona. Yingakho uFaro nabo babengonkulunkulu bona uqobo. So le character le ngesingesi siyibiza nge-atheism. NgesiZulu singathi nje ukungakholwa, ungakholelwa kuNkulunkulu. Now mawuhlanganisa lokho okubili esikufundile kwincwadi yesambulo ukuthi lo mbuso ovela kwaLasha ovela ngalezi zikhathi towards the end of towards the end of this period ka-1798 kuthiwa uzobe kumbuso la abantu ngempela nje kuleyo ndawo leyo bahamba phambile ngesono se-homosexuality, sexuality, zonke lezo zinto. Then number 2, kuzobe kungumbuso futhi ophikayo ubukho bukaNkulunkulu. Sayizwa abantu bazalwane. Now yiwo lama identifying marks esiwatholile, and then siyathola futhi nokuthi masiqhubeka kuverse 11. Okay, kuverse 10 siyatshela ukuthi abantu mase kubulewe laba prophet baNkulunkulu abantu bazojabula. Then kuverse 11 ukuthi after 3.5 years sekubulewe laba prophet baNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu waphinde wangena kubo futhi baphinde baqhubeka bakhuluma labo fakazi baNkulunkulu. Now ngiveze nje laba bazalwane. La kukhulunywa ngesizwe saseFrance
but akukhulunywa ngesizwe saseFrance as a whole ngoba iFrance ngifuna ukuchaza kahle bazalwane ngicela ningile isizwe saseFrance isizwe sasiyimonarchy ngamanye amazwi isizwe sasiphansi kwamakhosi. I hope kuyazwakala lokho. Now leyo kuthiwa yi-French monarchy kodwa ngonyaka u-1792 sizobona kodwa la kwazalwa isizwe esisha ekuthiwa yi-French Republic la bayisusa inkosi yokugcina yaseFrance King Louis, and kusukela lapho iFrance yaba yi-French Republic yahluka kakhulu kunalento ibiyiyona phansi kwamakhosi. And lesizwe lesi yiso isizwe, and lokhu mawuthi ukubuka lento engishoyo ngifuna ubonde wonke lama identifying marks enzeke. Ngithe lento yenzeke nini 1793 le French Republic, and yabona like it's towards vele lesikhathi leso 1798. And then futhi okunye le French Republic yilo kuphela izwe namhlanje ekusalotshiwe ngalo kukhulunywa ngalo okuthiwa emlandweni walo, emlandweni nje ukuthi leli lizwe leli ku civilized world emthethweni wa abafuna uNkulunkulu abafuna iBhayibhile, and amaBhayibhile aze ashiswa eFrance, in the French Republic kwakhishwa umthetho. Now lo mthetho waqhubeka kodwa akho uNkulunkulu, kwakubulawa abapriest abangafi abapriest kwakumele bavume ngemlomo yabo ukuthi lento bebeyifundisa ngathi namanga nje ubugebengu bebenza ukuthi bathole imali zabantu. Kuba nabapriest babesenza kanjalo ukuze baphile. Yilezo ikhathi lapho kwakunento ekuthiwa yi-French Revolution. Yilezo ikhathi lapho kwa-inventwa khona into ekuthiwa yi-guillotine, umshini lekuthiwa yi-guillotine lo ngathi yi-blade uyakhushula uyale phezulu i-guillotine then iyadedelwa inquma ikhanda lomuntu. Now lesizwe yiso sabulala izwi likaNkulunkulu. Now after iminyaka almost 3.5 years bewubeki lo mthetho babona ukuthi cha isizwe siyonakala, kwakungasekho imishado, umuntu ayifuna inkosikazi omunye kwakuyinto ongayazi. Awuthi ngibheke ukuthi ngifuna ukubheka ukuthi ngaba ngiyibhalile yini lento. Awuthi buka naku bazalwane. Blackwood's magazine November 1870 yakhuluma ngalento. Ithi this prophecy has received a most exact and striking fulfillment in the history of France. During the revolution in 1973, the world for the first time had an assembly of men born and educated in civilization, and assuming the right to govern one of the finest of the European nations, uplift their united voice to deny the most solemn truth which man's souls receives, and renounce unanimously the belief of the worship of a deity. Hayi ukuthi bathi sinonkulunkulu othini, bathi into okuthiwa uNkulunkulu into engekho nje. And then now a quotation from Le Blackwood magazine. France is the only nation in the world concerning which the authentic record survives, that as a nation she lifted her hand in open rebellion against the author of the universe. Could have plenty of blasphemers, abantu abahlambalaza uNkulunkulu, plenty of infidels there have been and still continue to be in England, in Germany, Spain, and elsewhere. But France stands apart in the world's history as the single state which, by the decree of her legislative assembly, pronounced that there was no God. Sayizo leyo nto eParliament kwavumelana kasayino kathi into ekuthiwa uNkulunkulu la kulilize ayikho. Liyaqhubeka la quotation. And of which the entire population of the capital and a vast majority elsewhere, women as well as men, danced and sang with joy in accepting the announcement. Abantu bacula
bajabula ngesikhathi kukhishwa lo mbiko ukuthi cha into ekuthiwa uNkulunkulu ayisekho nje la eFrance. Seyizwani bazalwane? Kuthiwa akaze kube khona isizwe kanje. So lesizwe lesi sababulala ofakazi baNkulunkulu ngoba during the 3.5 year period ngempela kwangekho Bhayibheli, kwangekho kufundazi, kwangekho lutho eFrance. Umuntu angathola ngisho noma enephepha elilodwa leBhayibheli, umshini igalothini wawususa ikhanda lakhe. No God, no Bible, no prayer, siyayiphilela nje. No law. So babona ukuthi ekugcineni ezikhamba isikhathi babona mawususa divine laws, even human laws akwazi kuma. Abantu bagcina bengasahloniphani njengoba bengisho nje, kwenzeka into ezibuhlungu kakhulu eFrance. And then bagcina bebuyisa iBhayibheli after 3.5 years. So lesizwe lesi noma lo mbuso ekuthiwa wawusuka kalasha, njengoba bengisho ngiyaphinda, it is the French Republic bazalwane. It is the French Republic. Now ungena kanjani iFrance? Ingena kanjani iFrance la kumacilongo esikhombisa? Siyakhumbula sefundile ukuthi amacilongo esikhombisa kambe kwakuyini inhloso yawo, akhuluma ngokubhujiswa noma ngokuwiswa kombuso waseRoma nebandla laseRoma belelingcenye lalo mbuso. Now lesizwe lesi yiso esasebenza ngesikhathi lapho sasimphika uNkulunkulu. Inkolo ehamba phambili eEurope kwakuyi-Roman Catholic Church. And babona ukuthi mabefuna ukuqeda ngenkolo kumele baqede ngaleli bandla. Yingakho manje uNapoleon Bonaparte wathumela igeneral yakhe ukuthi ayihambe, wathumela amasosha ukuthi ahambe aye eRome ayomthatha uPapa. Athi uRome ayiyeke ukubuswa uPapa, abantu abazibusele bona, kuvotwe kwenze konke leyo nto kube yiRepublic, kube idemocracy noma theocracy. So kwakuyindlela uNkulunkulu wavumela ngayo ukuthi ububi bushaye obunye ububi, ngoba ibandla iRoman Catholic Church kasekudala ibulale abangcwele, nalo manje sekufika isikhathi ukuthi life ngenkemba. Ingakho ngalesikhathi seFrench Revolution kwafa abapriest abaningi, kakhulu endlela emangalisayo, because kwasekukhale icilongo lesithupha elithi lo mbuso lo kumele uchithwe ngale ndlela, lo mbuso kumele uchithwe ngale ndlela. Nabazalwane, ngifuna nje recap and then ngivale nje ngokusho amanye ama-events. Recap siqale kanje kade siqala isifundo sethu. Ngithe sifunda amacilongo ayisikhombisa, kodwa sifunda ngaleli cilongo lesithupha ngoba lona leli cilongo, izinto ezenzeke kuleli cilongo zisazoziphinda, i-history sazoyirepeata. Then sabuka amavesi akhuluma nge-history is repeat, the history repeating itself. Siyabona leyo nto. And then sabuka kwincwadi yeSambulo chapter 17 ukuthi kunombuso ngesikhathi sokugcina okuthiwa uzovela kwalasha. Siyabona leyo nto. But asikwazi ukuthi kwalasha yikiphi, but kuthiwa uzovela kwalasha, okuwona ozokwenza uzobeka abantu uphawu, njengokuthi kuzoba nophawu lwesilo. Siyayazi leyo nto bazalwane, sazofunda ngayo futhi. But lo mbuso uthi uvela kwalasha. Now masithola lapha kwicilongo lesithupha ukhona omunye umbuso okukhulunywe ngawo ukuthi uvela kwalasha, yilo sifunda ngayo manje. So ukuze sikwazi ukuqonda lo okuthiwa uzovela kwalasha, kumele siqonde lo, ngoba le history is going to repeat itself. That's why kusetshenziswe isimboli eyodwa. Sathi-ke asike size sizofunda la sizoqonda. Safunda ngofakazi baNkulunkulu okuyizwe kaNkulunkulu, Old and New Testament, eyayifakaza during the 1260 years. Kodwa ishushisa, abantu beshumayela beshushiswa. Kodwa lithi iBhayibheli kuzofika isikhathi la labofakazi la bazothula completely, babulawe, nemizimba yabo izobekwa kulo mbuso ovela kwalasha, ekuthiwa nge-spiritual ngokamoya yiSodoma neGibhithe. Sabuka lama-characteristics, ngempela ahambelana nalesizwe ekuyisona sodwa ekubhaliwe emlandweni ukuthi sake sathi asifuni neBhayibheli elilodwa yashiswa. Asike isizwe esike sisho leyo nto. Isizwe esike sisho leyo nto in the past, kakhulukazi kulezi zizwe zobuKristu, those nations of Christendom. So sathola ukuthi lesizwe ngempela zonke lezi zinto zihambelana nalesizwe saseFrance. So lo mbuso ekuthiwa wavela kwalasha, it's the French Republic.
Ngikuchazile ukuthi umbuso waseFrance ekuqaleni wawuyimonarchy, but kwavela a new order of things, umbuso omusha oyi-republic ngo-1793, 1792. Now khona into engifuna ukuziveza and then ngivale ngomkhuleko bazalwane. Then ngivulele-ke mhlawumbe imibuzo. Bengiyothi lesifundo ngoba sine-detail eningi ne-history eningi, kungangabikho lula komunye ukuthi asize asiqondisise ngokuphelele for the first time esizwe. That is fine. Uyaphinda futhi uyosifunda, uphinde uyosilalelisisa, and then uphinde uyofunda futhi ezinye iy'ncwadi ezikhuluma ngaleyo history. Now ngizamtshela ekugcineni ezinye iy'ncwadi, but nje khona engifuna uyiveza. Now lokhu khuluma nje lokhu bengikusho bazalwane. Uma-decrees, but kuyashiwo la ukuthi mawubuka 3 years and a half later kuthiwa this resolution yabuyiselwa emuva futhi, and then ama-scriptures avunyelwa ngoba abantu kwasenzeka into ezimbi kakhulu. Now ngifuna ukukhuluma ngokuthi ivele kanjani i-French Republic. I-French Republic ivele from i-French Revolution, ngifuna ukusho kanjalo. Ngo-1789 eFrance isimo sasibi kakhulu ngenxa yezimpi, abantu nangivumbuze izithombe. This is history, abanye abantu bayazi le history. Abantu bexosha izinkwa phansi, kusokolwa kakhulu. But at the same time, i-royal family nama-nobles nama-priests aphila kamnandi njengoba abantu bexosha kanje eParis, but endaweni kuthiwa kuse-Versailles, a bit far from Paris, kakuhlalwa kanje ubukhosi. So kwathi ngelinye ilanga kune-meeting, kuthiwa lena yi-Estate General yabiza ngo-1789 ngenxa yokuthi umbuso was in debt, wawuhlupheka kakhulu. Kwabizwa abantu ukuthi kuzokwenziwa ini. Abantu babona abaningi babo for the first time ukuthi kanti amakhosi aphila kanje njengoba silamba kanje, and iy'nhliziyo zabantu zanyanya kakhulu. And to make things worse, la kule Estate General ngo-1789 May 5 kwakhishwa umthetho ukuthi njengoba umbuso uhlupheka, kumele ku-increase ama-tax wabantu, the common and ordinary people. Laba vele bebengathexwa, ama-priest, nama-nobles, ne-royalty, yonke leyo nto still kuzoqhubeka kanjalo ngeke baze bathexwe. Kodwa yibona abadla the most money, and then abantu banyanya even worse. So abantu mabenyanya, King Louis, masibuka la, this is King Louis the 16th. He shuts the people out 20th June 1789. Wabaxosha abantu lapha kwiparliament lakhona Estate General, wabaxosha. Then abantu bathi cha, sesizibambela wethu umthetho manje ngeke basaphathwa yile nkosi. Kwaqala lapho bazalwane izinto zokulutha, the looting besiqeda kuzwa ngayo nje thina la kule mbuso yethu. Kwenzeka yona ke manje kwaluthwa ezitolo, kwalutha zonke izinto, kwalutha, it was chaos. Then kwabulawa abantu zonke izinto, and then kwalutha ngisho nendawo la kuhlala khona izikhali, angisazohlala kakhulu la. Then ngo-1792 inkosi uKing Louis the 16th, the last king, yabulawa 10 August 1792, and then the French Republic was born. Sezwe bazalwane. So i-French Republic iyona-ke eyagcina manje ilwa neBhayibheli. Ngo-1793 religion was removed by law, it was outlawed eFrance. So siyabona i-French Republic kahle kahle izalwe kanjani? Izalwe as a result of i-French Revolution. Sezwe bazalwane. Before kube khona i-French Republic kwaba khona i-French Revolution. So masibuka umlando siyabona-ke manje ukuthi le term le ethi kwalasha kusho ukuthi yi-term edescribe i-revolution la kuzobe kune-chaos, kungekho mthetho, le looting, yonke le nto loku-looting nokubulawa kwabantu konke kanjalo. So ngamanye amazwi, before sibuye sithole amandla lesilo lesi esokhanda uphawu lwesilo la ekugcineni komhlaba manje kulesikhathi esiphila kusona, kuzomele kuqale kube khona i-chaos efanayo njengalesikhathi sakephi, sakwi-French Revolution. Njengoba bese sibona ibazalwane izithombe zale chaos engathi yaqala kwezinye izizwe, ngathi ngibona ukuthi nginakho mhlambe la ngiveze khona. Oh okay, angizivezanga ezinye izithombe. No, that's fine. Okay, now bazalwane, njengoba sibona kwezinye izizwe nale South Africa, o-looting bese baqala uNkulunkulu sibonisa izithombe zezinto ezisazokwenzeka.
Le looting izokwenzeka ngoba phela kuthiwe kunesilo kumele sikhuphuke kwalashe okuyisona esobeka uphawu lwesilo kubantu. Now isilo uphawu lwesilo alikaqhamuki, therefore lesilo sisazoqhamuka, okusho ukuthi kusazoba khona-ke isimo esiwulashe la kuthina ekuzoba i-revolution. And bazalwane, izimpi zonke ne-corruption yonke into is pointed towards leso sikhathi. Siyasondela kancane kancane kuleso sikhathi se-revolution la abantu bazobe bevukela imibuso. Ethi ngibuke nanga amatoyitoyi la ngiwaveza, ziningi nje izinto uyabuka la lena icishe ifane also almost the same. Bekusenzeka nini lokho 2021. This is almost exactly the same lento enzeka eFrance. Kwakhushulwa ama-taxes ngendlela emangalisayo ngoba phela isizwe saseColombia kwakungathi manje siyahlupheka manje kwakhuphulwa ama-tax, kodwa abantu abastruglisha kakhulu vele kule ma-tax increase yila bantu abama-middle class nalabantu abasokolayo vele abangenalutho, and then kwaba ne-protest kanje. Bazalwane, ngiyafisa ukusho ukuthi izwi likaNkulunkulu alwaqama amanga. Sisazobona izinto ezimangalisayo emadolobheni. Ingakho ngikhulume nabazalwane bonke ngithi yozolana indaba yamadolobhe ngengcondo umuntu angathi aqale ezijwayeze nempilo yasemakhaya, because emadolobheni kusazenzeka into ekanje ngoba kuthiwe lesilo lesi esivumbuka manje sizobuya kwalashe. So le nto vele kumele yenzeke njengoba sesiyibona isenzeka kwezinye izizwe. Ngisibambe lapho bazalwane isifundo sethu secilongo lesithupha. Sisazoqhubeka-ke no Revelation chapter 12 kwisifundo sethu esilandelayo. Ake ngivale ngomkhuleko, but nayo into engifuna ukuyisho bazalwane, into engifuna siyibone la, izwi kaNkulunkulu linabantu abalishumayela kungekho mnandi, kungashawa zandla makushunyela izwi kaNkulunkulu, behlushwa, behlekwa, bebulawa. Bakwenza lokhu for 1260 years, bebengaphelelwa ngamandla, kubulawa abanye and others take their place. Umbuzo uthi kithi senzani thina ngalesikhathi sethu la kune-freedom eningi kangaka? Ake sikhulekeni. Father, in the name of Jesus Christ, Nkosi siyabulela kakhulu ngesifundo uthi wasifundisa sona esijulile sesiprofeto esivezayo Nkosi ukuthi siphila ezinsukwini zokugcina. Siyakubulela kakhulu Nkosi yezulu, siyacela engathi awusincede usiphe ukuqonda ezinkosi nathi sifake i-effort ukuthi siqonde, sigubhe Nkosi, siligubhe iqiniso ngathi sigubhe la igolide. Siyacela Nkosi usincede nathi sethembeke njengabazalwane babelishumayela ilizwi lakho ngalo lonke laxesha Nkosi kwakubuhlungu bebulawa beJivas. Sicela konke Nkosi ngegama elinamandla likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied.